Yayiqonda isitha ibaqophile hayi emehlweni kuphela emqondweni ekujuleni kwabo ubaqophile abaqondi abasaboni bahamba emhlabeni maqondana noNkulunkulu nezulu bahamba wangathi bayizimpumputhe. Do you see the God of this age? The devil has blinded them, not only that they cannot see, but he's blinded their minds and stupefied them, so that even though they walk in this world, they are blind towards God and the things of God. Uma ke ufuna ukunamathela esitheni isitha usathane awuzwe la izophelela khona isambule engamashumi amabili ivesi leshumi. Now, if you would like to stay loyal to Satan and hold on to him, listen to what his end is going to be like in Revelation chapter 20. Kodwa mlaleli umenyiwe uJesu washo phakathi kwesiqubu uyasho namhlanje nakumi nakuwena izani kimi nonke ensindwayo enkhatheleyo zonphumuza zokhulula zokhipha ogibeni. But at the same time, the Lord Jesus doesn't want you to have that end. He's inviting all of us, all of you, saying, all ye that are weary and heavy laden, come to me and I will give you rest. Isimemo leso simambane namantombazane zinsizwa. Isimemo ukhuluma nawe noma isibongo nesithakazelo obani uthi izani kimi wena uqobo hayo makhelwane untashinga la ucekwakho nawe ntombazana uthi izani kimi nonke nsindwa mhlambe isidakamizwa mhlambe ihunga mhlambe lokhu mhlambe lokya mhlambe uyiselandini na uphila njengesilwane. And he invites you, young man, young woman. I don't know what it is that is weighing you down and making you weary, whether it's your hunger, whether it's because you're a thief, what it is. But he invites you. Nangu la izophelela khona ke uma ke wena uyonamathela kuyena owazi ke uzophelelaphi kanye nawe uqobo lwakho. Now,